Asimbonge, asimbonge, oh no. Misha yonke, imisha, hallelujah. Sisami ngenyawo nje kanje sizothandaza. Program Director Babu Mosia, COO wethu, yabingelela his worship Mashobane, Deputy Mayor wethu Mthia, Speaker wethu, MM wethu ne-administration abahlonishwa ngiyababona. Zikhulu zonke zikhona la, kakhulukazi bomama bobaba, zintombi insizwa, nalizwi engifisa sikhulekele kulona. Kwabase Roma 13 uPaul la uqoquzela ukuthi abantu bonke bathobeke emandleni ombuso. Angifundeke, encourage believers to obey their government and authorities, recognizing their power comes from God. Le ncwadi ikhuluma kafushane ukuthi uMapostle Paul uxusa abaseRoma ukuthi bathobeke kubabusi ngoba uNkulunkulu okwazi ukubeka imibuso futhi uNkulunkulu okwazi ukususa imibuso. uNkulunkulu obeka imibuso ukuze abantu bakhe baphile impilo engcono. Uma ngabe umbuso ungasayiserve ipurpose yokuthi abantu impilo yabo ibe ngcono, uNkulunkulu wenze njani lo mbuso? Uyawususa. Enkosini uNebukadnezar ithi iBhayibheli yabukudakwa amashobana umbuso, yazwakala ibiza bonke abantu akuzodliwe endlini kaNkulunkulu, kusetshenziswe nezitsha zikaNkulunkulu. Yathi ngibusa nginako konke. uNkulunkulu wenu unani, unazo lezi zinto, unabo abafazi abanje, unayo imali engaka. Lithi iBhayibheli immediately esho lo mazwi kwavela isandla odokweni sasibhala ukuthi menemene tekele ufasini, ukuthi uthathiwe wafaka esilinganisweni, wafunyanisa umbuso wakho ulula futhi uchithiwe. Lithi iBhayibheli akuphelanga isikhathi inkosi yabonakala isidle edlelweni nelwane noma nemfuyo nemvelo. So ngamanye amazwi ithini lenkulumo? Njoba kuNkulunkulu obeka imibuso, uma ngabe imibuso nababusi bengayenzi impilo yabantu ibe ngcono, uNkulunkulu wenze njani abantu? Uyabesusa. So asivale namehlo bese siyathandaza. uNkulunkulu wabazali bethu, uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu wenkosi yethu Kristu Jesu, ekseni uNkulunkulu wethu nanku uhulumeni omisile wasezululand nabo ubuholi bonke, nanku umphakathi baba wethu ogcwele waseDumbe ohlangene kule ndawo ozolalela uNkulunkulu wethu ogcwele ukuthi uhulumeni yini azanayo ukuzosusa ijoka elihlele emahlomba abo. Baba siyathandaza, siletha lo hulumeni kuwe, siletha labantu kuwe, lo mphakathi kuwe, yibimpela isisombululo. Letha uNkulunkulu wethu ushintsho noguquko empilweni zabantwana bakho ngokuhlangana kwabo ngoKristu inkosi. Iprogram yonke inkosi sisazolalela inkosi ababusi obamisile, akube wena uNkulunkulu wethu ozoma ozokhuluma bengakakhulumi, ukuze udumo lufinyelele kuwe, uqinise nohulumeni wethu ngayo Kristu omile kuze kube phakade. Amen. Sekuzoba nje kube nje uma sithandaza, sekuzoba nje kube nje uma sithandaza, uma sithandaza, uma sithandaza, sekuzoba nje kube nje uma sithandaza, uma sithandaza, uma sithandaza, uma sithandaza, uma sithandaza. Siyathokoza kakhulu uphatha uhlelo baba Mosia, angibingelele ngenkulu inhlonipho
umhlonishwa umeya wethu womkhandlu sifunda sethu lapha eZululand, umhlonishwa ukhansela MP Khumalo Mashobane, siyabingelela ekseni. Angibingelele ngenhlonipho usomlomo wethu womkhandlu sifunda waseZululand, umama wethu uMemela. Ngiphinde ngibingelele ilunga lesigungu sokubuswa nokuphathwa nokulawulwa komkhandlu waseZululand, uMesisi Mncwango okhona eduze kwami. Ngibingelele umfowethu osivulele ngomkhuleko, umfundisi uS Shelembe noyilunga lekomiti elibheke imali. Ngibingelele uGabisa okumasipala manager wethu lapha eZululand. Abantwana baseNdlunkulu abakhona phakathi kwethu zinduna, uma ngabe khona ikhona ngiyayibingelela. Ngenkulu inhlonipho angenzeke lo msebenzi wokuba namazwi okwamukela bese ngithula abaholi abakhona, ngikwazi ukuba ngidedele somlomo aqhubeke nalomsebenzi omkhulu kangaka oze lapha kwelakithi eDumbe. Ake nishayele ihlombe abantu baseDumbe. Ayeye Zululand, ayeye. Ayeye ngentuthuka, ayeye. Sithokoza kakhulu ukuba phakathi kwethu kulo msebenzi omuhle kangaka nomkhulu kangaka. Ngisazothula abaholi avele simemukele ngehlombe umhlonishwa umeya wethu walapha eBaqhulusini. Mhlonishwa umeya, amazwi umuntu amukela ngawo ngomhla ka-8 kuMeyi, umkhandlu sifunda waseZululand wahlangana endlini zomkhandlu ukuba uzokwethula uhlahlo mali lonyaka ka-2025-2026, nala khona uhlangene namakhosi aseNdlunkulu. Siyazi ukuthi isifunda sethu sakhele kakhulu indawo yasemakhaya, nala khona kuyindawo eyakhelwe imiphakathi yamakhosi. Ngiyafisa ukusho ukuthi uma kulomzuzu samukela lo mhlangano omqoka kangaka, ngisho ukuthi iZululand District Municipality siyalithokozela iqhaza layo lokweseka amakhosi ukuba amakhosi abe yiwo aqhuba intuthuko nokuthuthukisa umnotho endaweni zasemakhaya. Siyazi ukuthi iZululand iyabuhlonipha ubukhosi, kanjalo futhi iyabugqugquzela ukuba ubukhosi na yonke imiphakathi ekhona makube sekhaleni lokuthumela intuthuko emphakathini, ukuvikela amasiko, kanjalo nokuba neqhaza elibonakalayo ukuthuthukiseni umnotho nenqalasizinda nokuthuthukisa kwayo eindaweni zasemakhaya. Ngicosha ucingo ke umhlonishwa umeya enkosini yakithi kwaDlamini ukuba ngixolisele kakhulu kuwe ukuba ufike lapha eDumbe ingabi ingxenye ibanjwe ke izimo zomndeni. Kodwa yadlulisa okukhulu ukuthokoza ukuba yayisimukela isimemo ngomhla ka-8 Meyi ukuba amakhosi aseZululand wonke ayezothulelwa lapho ndini ukuthi yini ezokwenziwa yiZululand. Ngalawo mazwi siyafisa ukusho ukuthi ke siyakumukela ke mhlonishwa umeya lapha endaweni yakithi eDumbe, njengoba sazi ukuthi iDumbe liyingane encane kulesi sifunda saseZululand. Sikholwa ukuthi ke ogqokweni lakho liphethe bonke laba balapha endlini namhlanje okungaba lapha eDumbe bazobhema bekholwe, bekwazi nabo ukuthi bezuze kulesi sabelo mali sikahulumeni waseZululand. Isigaba sesibili engisenzayo njengamanje ukwethula abahlonishwa bakhona phakathi kwethu, kuze ukuthi wonke umuntu okhona nabangenayo sizobanxusa nje bangene ngokuthula bekwazi ukuzwa ukuthi uhlelo luqhubeka kanjani ngaphakathi. Phakathi kwethu sinomhlonishwa okhona nokuyena osiholayo lapha emkhandlwini wethu uma nje sesingenele endlini zombuso neshamthetho salapha eZululand, okumama wethu uDT Memela Somlo. Ake nimshayele ihlombe. Phakathi kwethu sinelunga lesigungu
esiphezulu an executive member umama wethu uMrs SA Mncwango nokuyena esibambisene naye eholweni kwalomkhandlu Mbangazetha. Kuyintokozo ukuthi ngaphambi kokuba ngifulathele itafula ngiyabingelela ngibonge ithuba enginikwa ngasohlelo umnumzane uMosiya Chief Operations Officer eZululand uvama ukubizwa ngokuthiwa uCOO. Ngibonge kakhulu Mothukazi. Ngithanda ukubingelela ngenhlonipho enkulu ukuhlonishwa uMeya waseZululand Mashobane. Ngibingelele uMeya waseBaqulusi uKhalazi Shamase ngaqhubeka kodwa. Ngibingelele uDeputy Mayor Mthiya, Deputy Mayor eZululand. Ngibingelele amalungu executive yaseZululand abasesigungwini sikaMeya sokuphatha umkhandlu abakhona la endlini. Ngibingelele umama uSA Mncwango esebethuliwe. Ngibingelele umhlonishwa sandongena uRM Zulu. Ngibingelele umhlonishwa wethu osiphathela ukuthi ucubungule izimali ukuthi sihamba kanjani, umhlonishwa uS Shelembe ophinda bengumfundisi ongenali ibandla esilaziyo. Sazi ukuthi ayiyaphoxisa umfundisi wangempela. Mfundisi siyabonga. Ngibingelele bonke abahlonishwa abakhona endlini, abahlonishwa baseZululand, abahlonishwa baseDumbe, abahlonishwa basoPhongolo, abahlonishwa bakaNongoma, abahlonishwa basoLundi. Angiboni ukuthi khona la ngikhohlwe khona. Ngibingelele ngenhlonipho enkulu amakhosi esimi lapha nje simi ey'ndaweni zamakhosi. Ngibingelele iy'nduna ngenhlonipho enkulu. Ngibingelele bonke abaholi abakhona emphakathini bemikhakha eyahlukene nemikhakha eyama-political party ahlukene. Ngibingelele umunicipal manager, umphathi kamasipala waseZululand, NR Hlongwa igabisa ephakathi kwethu nama-HODs akade besukumile labaphethe iminyango yokubusa yokuphatha eZululand, laba kade bemile bebheke ngakini. Ngiyababingelela nabasebenzi bonke abakhona baseZululand nabeminye imikhakha ekhona. Singakhohlwa ukubingelela abemikhakha yezenkolo. Sonke silapha nje siyakhothama phansi kaNkulunkulu, bakhona abasiholayo la sisuka khona. Siyababingelela. Singakhohlwa futhi ukubingelela abezokuthutha, njengoba silapha nje size ngey'moto engezona ezethu abaningi, kodwa okuyimoto ezikhona ukuthi masiyidinga singene kuzo siye lapho siya khona. Size sibingelele no-driver, imoto ngeke ihambele u-driver engazange ihambise kahle. Siyabonga kakhulu njalo ukubambisana nabo. Ngicela-ke ukufika kuvuthondaba lwami okuthiwe angethule isikhulumi sosuku umholi wethu uMeya waseZululand. Ngishilo-ke ngibingelela ngathi Mashobana, kodwa ungu-MB Khumalo. Umhlonishwa uMeya umnikazi womuzi, is a family man. Akayilona isingila, akahlala emafletini. Uhlala ekhaya. Uyambona nje noma umbona ukuthi khona bambukayo esephuma ukuthi hawu Mashobana uthi ukudonsa ngala ngendlela incwasimende angibeke isiZulu incwasimende.
ongalazi igama ukuthi inxasimende angibone emva kwesikhathi ngokuchazela. Umhlonishwa usebe yikhansela kwa local government selokwangena ku local government lo okhona wale administration esinayo ebusa ngokungachemi ngokwebala njengoba sasihlupheke eqaleni. Usukela njena ke kwaba khona lokulumeni okhona manje umhlonishwa uba yikhansela njalo makuphela 5 years amakhansela ephuma yena uyabuyisela njalo kuphela 5 years abuyisela. Siyacabanga ukuthi usazobuyiselwa nje noma kuphela lo5 years esikona. Ngakho ke usenolwazi olujulile ngokuphatha ulocal government, ngokuphatha umasipala, ngokuphatha nje uhulumeni ngezinto ezenzakala ngaphakathi kuhulumeni. Usimkantshubovu mangabe sephathe iminyaka engaphezulu ka30 elikhansela. Ungumholi ke embuthweni akuwo, ungumholi embuthweni weIFP. Uyena ophethe uZululand ngokwe-IFP. Ungumholi okhethiwe. Wase ephinda ephakanyiswa iIFP yamethemba ukuthi akabe umeya aphathe ngaphakathi ku-government. Ngoba ama-political party phela amanye akhona wekho phakathi government, amanye akhona phinda bengaphakathi. Kusho ukuthi uphethe kokubili, uphethe i-political party eZululand, uphethe futhi umasipala eZululand ngokahulumeni. Umhlonishwa njengoba ephethe lana ukhansela bakhe usukumela kusume khona ikakhulu ebaqulusi. Futhi namanje usaliphethe iwodi ebaqulusi, ukhona emkhandlwini wasebaqulusi kodwa futhi ukhona emkhandlwini waseZululand aphinda abe umeya khona. Esikhathini esingaphambilini uphathile futhi ebaqulusi enguSpeaker amahlandla angaphezulu kwehlandla elilodwa. Umhlonishwa ke kwi-IFP usesigungwini esiphezulu esiphethe iIFP kuzwelonke kwi-National Council. Umhlonishwa ke akahlukene nesintu nempilo yabantu. Ulibutho lesilo. Uma nje kungathiwa amabutho awaphuma athi qikelele ningezwa nezibongo zakhe sebemusho. Ngabe sekuvunulwe umhlonishwa uphakathi magijinywa amabutho egijima uphakathi. Ngalokho mina nje ngokubuka kwami siyakuthokozela lokho ukuthi noma singena kuyo yonke imikhakha kodwa singakhohlwa lapho sisuka khona, ngoba lapho sisuka khona futhi ngisho singale ebhanweni siyobuyela phansi siye lapho la sisuka khona. Ngakho ke uma singakhohlwa ila sisuka khona asikuba nayo indawo ngenilanga siyobuyela kuyona. So umashobana ke uphethe konke akukho akulahlayo. Ngithatha leli thuba ke mashobane ukwethula ukuthi sebekulinde sebekomele. Ngethula ezembabazane Mahaka ihlolo sakhala emabhunu ePitoli kwaze kwasikona nofangalele ngikhuluma ngosuku luzibunubunu ohlabe ngapha lwaphuma ngapha lwangena ngapha laphuma ngapha isibhamu esikhale nje abenzobongo lanyakaze kwavuma. Ngethula umfoka ishada imushi ngoba bebanga kwakhumalo bathula Dumese kanti ulitshelo bakoti enkamelweni bashaya bafana bathi khaphaca mina ngiyabe ngisawubona onyoko umgwaqo omuntu ogcwele isikhwebezi indidane edida abaningi isijuju sekuze emnyama yakwakhumalo beda begwathana kwela khona futhi isikhwebezi yanyakaza bathi untombi ziyahluma njengotshani kuba besayiqedwe kwakhumalo bathi dedanga bafana yedlule ngashada ngithi mtungwa bulasi zileka. Angqale umfowethu Mosiya OCOO
osiphathele uhlelo namhlanje. Ngiyabingelela mhlonishwa umeya womkhandlu wabaqulusi Shamase, mhlonishwa uSomlomo Shenge, umama uMemela kaButhelezi. Ngiyabingelela Mthiya, Deputy Mayor womkhandlu waseZululand, umfundisi Shelembe osivulele ngomkhuleko, amalunga executive committee yaseZululand, umama uNcwango kanye nobaba uZulu, amakhansela aseZululand onke akhona la, amaqembu onke ehlukene, amakhansela aseDumbe onke akhona. Ngiyabingelela umhlonishwa uNdlangamandla oyilungu leExco la eDumbe. Ngiyabingelela uMM Gabisa, uMama Ntombela, uMama Linda, udadewethu ukaMsibi, umfowethu Jele, abazinhloko zeminyango eZululand. Ngibingelela iadministration yonke nje yaseZululand, ngiyayibona la. Ngibona nabanye abasebenzi bala iDumbe kanye nasebaqulusini. Ngiyabingelela kumedia ekhona la phakathi kwethu, zinduna ezikhona, abantwana baseNdlunkulu abakhona, ama-ward committees akhona, ama-CLOs akhona. Ngiyabingelela obaba omama nabafowethu nodadewethu, sanibonani. Njalo nje umphakathi waseDumbe ohloniphekile, uma sekuyilezi ikhathi zonyaka, umasipala wesifunda nomasipala wasekhaya bagunyazwa umthetho we-MFMA, Municipal Finance Management Act, othi ziphathwa kanjani imali zikamasipala. Imali kamasipala, umasipala uyahamba uyobika emphakathini ukuthi senzeni imali kamasipala, futhi uzosho ukuthi zizokwenzani imali zonyaka ozayo. Besila ngoDisemba ngonyaka odlule, besizonitshela ukuthi kusukela ngoJulayi zenzeni imali zomkhandlu waseZululand, ngoba imali zomkhandlu waseZululand zimali zomphakathi. Nina niyavota, nivotele thina, nithi asambe siyonibhekela imali, bese futhi sizaba sisho ukuthi lezi imali sibona ukuthi izokwenzani. Kodwa nina niyabizwa kuthiwe wozani nizophawula ukuthi njengoba sithi lezi imali zizokwenza lokhu, sikahle yini, bese niyasho nina nithi hayi sikahle. Uma singekho kahle nisho ukuthi asilungise kuphi, bese siyabuya ngoDisemba sizosho ukuthi lokho esasikushilo ngoMeyi noma ngoApril sizothi ke sikwenzile okungaka, asikwenzanga okungaka, sehlulwe yini lokho esingakwenzile. Bese kuthi ke manje njoba sila sesizosho ke ukuthi umbono wethu thina njengamakhansela aseZululand sibona ukuthi imali yaseZululand izoma kanjani, izokwenzani. Kusho umthetho uthi asize kimi sizosho lokho. Kuyenzeka ke masibizele emhlangane kanje nibe khona impela ngcwane, kodwa baba babili noma babe bathathu nje abaqondayo ukuthi bekuthiwani, hayi abanye hayi bagcina bengaqondanga.
njengalapha nje ngabona ukuthi ungazuthi into yayinakwe kakhulu zintombi nezinsizwa nje ezazijabulele ukuthola ama-food parcel abangalalela ukuthi kwakuthiwa. Siyathokoza ke namhlanje ukuba thina njengamakhansela onke aseZululand ukuba sihlanganyele nani njengomphakathi wala iDumbe ukuba sizobika kini uhlahlomali lonyaka ka2025 no2026. Ngizonikhumbuza ukuthi iminyaka ehlukene kathathu. Kukhona unyaka wabantu nje bonke ophela ngomhla ka31 December uqale ngomhla ka1 January. Bese kuba unyaka kahulumeni kazwelonke noyifundazwe ophela ngomhla ka30 March uqale ngomhla ka1 April. Bese kuba unyaka wethu thina njengomasipala ku district noma kuyisifunda nakumasipala unyaka ophela ngomhla ka30 June uqale ngomhla ka1 July. Usuzophela unyaka wethu njengomasipala. Sizobika ke yini ukuthi uhlahlomali lwethu sifisa noma sicabanga ukuthi luzoba u1.7 billion. Umkhandlu ke wesifunda imali uyixosha eindaweni nje ezimbili. Imali uyixosha kuhulumeni omkhulu lokho esithi ama grant. Enye imali siyixosha kini mphakathi ngokukhokhela insiza lezo ezisuke zikusizile. Ngifisa ukuzobika kini egameni lomkhandlu waseZululand ukuthi imali yethu la eZululand ikhuphuke ngo59 million uma uqhathanisa nemali yangonyaka odlule. Mphakathi njengoba umkhandlu waseZululand ungumkhandlu mpofu ohluphekayo ngenxa yokuthi la eZululand usuwafa umnotho kuyiwona owawuphilisa uhulumeni usiza abantu basemakhaya. La eZululand noma la eDumbe bekunamaplaza bekunama-abattoirs la bekulawa khona inkomo kudayiswa inyama, kunamasimu kulinywa, kunamahlathi. Lokho nje yikho ebekufaka umnotho kakhulu emphakathini wakithi waseDumbe. Kodwa lokho sekwafadalala. Lokho kwenza ukuthi imali ingabibikho yokuthuthukisa abantu baseDumbe ngendlela abafisa ngayo. Lento ke mphakathi ifana ncamashi nasemzini wakho. Umehluko phakathi ukababa esebenza ekhaya ethenga izinto njalo makuphela inyanga nalawo babe ngasasebenzi sehleze ekhaya. Besazi nje njalo ukuthi makuphela inyanga kuzothengwa inyama sidle. Kodwa ngoba baba akasasebenzi ayisekho inyama ethengwayo. Ukuxosha nje iphalishi kungumzabalazo nomzukuzuku. Sesiphila ngegrant kagogo noma zingane ezisuke izelwe zingane. Kodwa futhi nakho lokho akusifikisa indawo. Sihlupheka leyo mali ikho. Ngenxa yamathuba emisebenzi angasekho. Ngakho ke umuzi nomuzi kuyahlusheka. Sizobika ke kini mphakathi ukuthi ayikho imali. Lo 1.7 billion uma ulalela
ungacabanga ukuthi imali enkulu kodwa mawusuwaba imali engekho. Silapha ke Dumbe kwenye yethu saseZululand. Nizokhumbula ukuthi sinezingane eziwu5 thina njengeZululand. Abaqulusi, uLundi, uNongoma, uPhongolo neDumbe. Ngakho ke kulelo venge sinalo kufanele silabe ngendlela ukuthi zonke lezi ingane zeZululand zicoshe. Sibhekene ke nenkinga ethi kule mali encane engake sinayo umsebenzi wethu empeleni osamqoka thina njengeZululand ukuba silethe amanzi ahlanzekile nokubhekelelwa kokuthuthwa kwendle. La eDumbe sibhekene nengqinamba yokuthi njoba sinedolobha laseDumbe asinayo isuwa. Njoba singenayo isuwa kusitshela ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi idolobha laseDumbe likhule. Ngoba ingqala sizinda iyona ehambisana nokukhula kwedolobha. Siqalile ke umphakathi waseDumbe ukuba senze business plan. Sesiyiqedile ibusiness plan. Sekufanele sixoshe imali engango 30 million ukuyisubmitha le business plan siyocela ngayo imali yokwenza isuwa eDumbe. eDumbe indle ithuthwa ngama truck lokho kuthiwa iHanisaka. Lokho nje kukodwa kwenza ukuthi ungayiqhenyi ngokuthi unedolobha uma isimo sinjalo. Uma uqhathanisa iminyaka engaphezulu kwama-30 sacosha intando yeningi kodwa thina la eDumbe sisesemuva ngaleyo ndlela. Isizathu inkece. iDumbe ke ngumkhandlo omncane kakhulu ngoba unamawadi nje awu10 bese kuthi uNongoma wona unamawadi awu24, abaqulusi unamawadi awu23, oLundi awu23, oPhongolo awu15. Uzobona ke ukuthi iDumbe yiye encane kunayo yonke lemkhandlo. Imali ke siyibekele amanzi la eDumbe kulonyaka imali engaphezulu ka 405 million. Ngiyacela nje ukuthi laba abakwazi ukubhala bakwazi ukuyibhala le, ngoba uzobona abantu sebebhikisha nje kanti abezwanga ukuthi imali ingakanani. Le mali ke ngaba 405 million iyona esihlelele ukuba izobhekelela zonke idingo zaseDumbe zokulethwa kwamanzi kanye nokuthuthwa kwendle. Kuyasithokozisa ke thina njengeZululand ukuba sizoma phambi kwenu sibike kini njengabanikazi bale mali. Nakuba mphathi wohlelo Mosiya musikhathaza ukuthi abantu bakithi abakayisukumeli le yokuthi bahambe bayobhalisa babhalisela ukuvota, ngoba mphakathi imali uhulumeni uyikhipha ngokwe voters roll. Le mali okuthiwa equitable share uyithola ngokuthi voters roll inibangaki. Uhulumeni umuntu ngonyaka umnika 1,300 rand. Uzobona ukuthi ngenyanga unika 87 rand. Le mali ke siyayihlanganisa imali esuka iphuma ngekhanda lomuntu bese siyayihlanganisa thina njengohulumeni bese sithi sohambisa insiza
nentuthuko ngaleyo mali. Uthola ukuthi ke mphathi wohlelo kunabantu abangakubhalisela ukuvota kodwa bayayifuna idingo. Ufuna idingo ngemali yomunye umuntu hayi yakhe. Futhi makuthiwa kuyatoyizwa bahamba phambili laba abangakubhalisela ukuvota nabangenawo ngisho amapasi. Yikho ke siyayisikhuthaza ukuthi noma ngaba uzukuvota hamba kodwa uyobhalisa ukuvota igama lakho libe ku-voters roll ukuze imali ye-equitable share eza komasipala ikhuphuke. Angazi ukuthi ibudget yala eDumbe ingakanani. Kodwa ayingabe yishwa makungathiwa ifika ku 300 million. Imali la eDumbe ayikwazi ukufika ku 300 million ngonyaka. Khona kongisiza kuthi imali yala eDumbe 190 million. Lento fanele niyazi mphakathi ngoba ina phela abanikazi beDumbe. Uma uqhathanisa 190 million thina sizonikeza u405 million. Noma kunjalo incane kabi le mali. Kodwa futhi ekunye siqikelelayo siqikelela ukuthi osomabhizinisi abancane baseDumbe abahlomule kule mali. Akhona nje ama-project amaningi esiwenzayo la eDumbe. Nokukhona khona osomabhizinisi abancane abahlomulayo la eDumbe. La eDumbe kunosomabhizinisi abancane esibakhiphile emsebenzini. Sibakhishiswa ukuthi uTreasurer ukhale ngokuthi banikezwe imisebenzi emkhulu engengangabo. Wayesethi uTreasurer asikulungise ngokukhulu ukusheshsha, uma singakulungisi uzoyithatha imali. Wasiphoqa ukuthi sibakhiphe labo somabhizinisi ebebethola umsebenzi obungaphezulu kwegrade yabo. Nakuba bake baphatheka kabi kodwa yayingekho into esasizoyenza ngaphandle kokuba silalele uTreasurer kulokho athi asikwenze ngoba ngesikhathi esephuca imali bekuzosho ukuthi kuhlupheka nina hayi osomabhizinisi. Kodwa siyakuqikelela ukuthi osomabhizinisi fanele bahlomule kuleyo umsebenzi esisuke siyilethile lapha. Njenga kulonyaka nje weimali lapha eDumbe bawu21 osonkontileka abancane abahlomulile kumkhandlu waseZululand. Bahlomula imali engango 64 million. Kwakuwo labo somabhizinisi abancane besibuye siqashe futhi abantu bendawo kube khona onsumbulwanyana ababacoshayo ukuze baxoshe ikati eziko. Kodwa futhi sinayo imisebenzi la eDumbe esiyenzayo ukulekelela esimeni samanzi. Phakathi waseDumbe ayasihlupha kakhulu amanzi. Sinenkinga yokuthi asinaso isizinda samanzi lapha eZululand. Emakhaya sinazo izinda kodwa lapha okungconywana khona ngoba la ukuhlushekwa khona vele phela kuyahlusheka. Ekhaya nje umama uNcwangu nomama uMemela manihambile niyothenga impuphu. Nithenga isaka nilayishe emavenini. Manifike ekhaya nifike nilithulule lesiphongolweni.
uma usuluthululile lelo saka esiphongolweni leso siphongolo sibizwa ngokuthi isizinda sempuphu. Uma uzoqala ulungisa amabhodwe okupheka usuke wazi ukuthi impuphu uzoyithatha kuphi. Kodwa la iZululand njengoba abantu bedinga amanzi kangaka uthola ukuthi amanzi abaluleke ukudlula yonke into. Kodwa sinaso isizinda samanzi asazi siwathatha. Yikho ukuthola ukuthi siletha amanzi ngama-truck ama-waterkan. Yikho uthola ukuthi senze ngama-boreholes. Kodwa futhi nakhona nizokhumbula umphakathi ukuthi isimo lesi sabelungu sika 1652 sisishiye nenhlekelele yokuthi abamhlophe bebesusa eindaweni ezinothile besise eindaweni ezilugwadule. Umuthumba iborehole phakathi kwemizi emakhaya awuwafica amanzi phansi usuyimbili. Kwesisikhathi uyayimba uwaxosha amanzi kodwa bezinyanga ezintathu nje aphele. Kwesisikhathi uwaxoshe kodwa uthola neswayi awakwazi ukuphuzwa umphakathi. Bese kuyasiphoqa ukuthi asilethe iwaterkan. Iwaterkan iyabiza, iyadura. So imali eningi idliwa ukukhokhela imoto bazilethe amanzi oba ziwakhe endaweni eqhelile bese ziwaletha kini. Imoto zisicharge ngokwama-kilometer ukuthi ngihamba ikhilomitha elingaka ngiyetholakele ngiye eBilanyoni. Ngakho ke masipala ngikhokhele imali engaka ukuhambisa lawo manzi. Wena uwakhokheli wena kodwa lawo manzi asuke efikile suke siwakhokhelile thina. Manje kabanye bake bakhale bethi meya yini lokhu usinikeza amanzi ngama-waterkan awenzi ngani amabhoholi. Hayi siyawenza amabhoholi kodwa kuphuma lutho phansi. Uyimbi ibhoholi uthola ukuthi ibhoholi engaphakela umzowodwa noma imizi emibili. Lokho ke kusuke kusiphoqa ukuthi asiyekeke. So ke enye into esesiyenzile la eDumbe kunamanzi esiwenza esimdlangentsha. Lamanzi esiwasebenza esimdlangentsha kuhlomula khona amawadi awu5. Ward 4, Ward 5, Ward 6, Ward 8 no Ward 10. Lama ward sengiwabalile imizi exosha amanzi iwu14,713. Kosomabhizinisi kuhlomula usomabhizinisi oyedwa wendawo. Imali yale project imali u14 million. Le project ke isiku 93% iya ngasekupheleni manje. Bese kuba nenye futhi khona esimdlangentsha kodwa yona ibizwa ngokuthi iWest Construction. Yona ke igxile kakhulu kuWard 5. Osomabhizinisi abahlomule khona osomabhizinisi abathathu imali u46 million. Iproject njengamanje ik73%. Uzobona njalo ukuthi khona imali umkhandlu oyilethayo eDumbe nakubizimo zingezinhle. Kodwa futhi enye into esihluphe eDumbe ingqala sizinda yethu yasihlupha ngoba makuniizulu iyaguguleka ilimale. Uma nje kuke kwanizulu la eDumbe uzothothi kuzophela inyanga ezimbili noma ezintathu abantu bengawathola amanzi ngenxa yokuthi kuguguleke konke. Kufanele umkhandlu uqale phansi ufuna imali yokuyothenga lezo zinto ezisuke iguguleke ezalahleka. Okunye ke bakhona abantu bakithi khona la eDumbe abangesizi zakhamuzi
othola ukuthi umuntu uvela athatha isando aphihliza iphambi. Uma seyiphihlisile abantu abasawathola amanzi, sekufanele futhi izulule liqale phansi ilungisa imali iyothenga iphambi ukuze abantu baqhubeke bathola amanzi. Ikhona futhi enye omunye umsebenzi esiwenzayo khona futhi esimdlangenja la isakhe khona i-reservoir. Imali yalapho sifaka imali engango 148 million. Le project ik 73% njengamanje. Uhlomule osomabhizinisi abancane abawu11. Imizi efakelwa amanzi i-9,319. Imizi ecosha amanzi. Besiba nenye ayi ukuthi siphelile la eDumbe bahlonishwa besinenkinga ukuthi uma kuke kwaphela amanzi kwi-reservoir na kanjani kuzongena umoya bese liyaqhuma ipipe lethu. Ithi misigcwele i-reservoir sesinenkinga ukuthi iqhuma ipipe abantu abawathola amanzi. Kwesinye isikhathi limuncane ipipe, limuncane lidabuke. Sathola bonjiniya basitshela ukuthi inkinga ingaxazululeka kanjani. Kuye kwasiphoqa ukuthi siye ePortugal ngonyaka odlule siyofuna ithangwe leli elenza ukuthi noma ngabe amanzi kade engekho kodwa uma sebuya lingaqhumi ipipe. Lawo mathangwe ke esiwalande ePortugal asuke ePortugal ngoNovember afike la ekupheleni kaFebruary asefikile. Kodwa simile manje ukwafaka bahlonishwa makhansela ngenxa yokuthi inkece isiphelile. Sekufanele silinde uqala unyaka ozayo. Unyaka ozayo ke u1 July. Uma uqala unyaka ozayo weimali sesizoqhubeka ke lamathangwe siwafake azolekelela ipressure yokuthi uma amanzi kade engekho lingaqhumi ipipe ungadonsi umoya. Ngoba uma amanzi kade engekho uthi uvula i10 uyenza ukuthi kunomoya ukuthi uze ukuthi kunomoya. Leyo pressure ke yiyo eqhumisa amapipe. So ke sakha ke manje iplan yokuthi noma ngabe amanzi kade engekho uma isebuya akontroleke abese efika kahle la kusuke kufanele afike khona. Sinalo lo hlelo ke lokulungisa leso simo njengabo bilanyoni nje ayahlupha kakhulu amanzi. Ezibhlungwana ke indaba yilezo ukuthi mphakathi ama tariffs thina njengezululand so akhuphula ngo4.3%. Kodwa phela nizokhumbula nini ukuthi lo 4.3% siukhuphulela lo muntu okhonayo. Bese kuthi lo ngakhoni simnikeza amanzi amahala okuthiwa i6 kiloliter ngenyanga. Uwathola mahala lawo manzi awakhokheli. Kodwa uzowakhokhela khona umpofu noma uyintandane noma uhola impesheni noma ukhubazekile uma ungayanga ekhanseleni lakho wagcwalisa iform lelo kuthiwa indigent la ochaza khona ukuthi mina ngihola impesheni anginayo enye income engiyitholayo ngaphandle kwempesheni. Uveza iproof yeslip sokuthi uhola impesheni. Uma ungasebenzi uyasho ukuthi awusebenzi. Bese ke umkhandlu ukuhlinzeka ke ngale mali noma ngalamanzi amahala. Enye into esihluphayo makhansela imizi lemningi iphethwe ngogogo. Kodwa ngisho sekukhona uthisha, kukhona umuntu osebenzayo, kukhona iphoyisa, kukhona unesi, kukhona usomatekisi,
baqasha nje ngogogo. Ngesikhathi beqasha ngogogo bengakhophi kwenza ukuthi intuthuko ihambe kancane ukuza kuwe. Kodwa futhi kwenza ukuthi noma ilimele ingqalasizinda ingakhandeki ngokusheshsha ngoba kufana nakwakho nje ekhaya. Uma kunensizwa nje nentombi esebenzayo kodwa ebhungileyo egodosisile eGoli, manje angithi le ntombi sivimba imali ukuthi ingeze ekhaya. So ke ayisekho imali ezekhaya, funa ngabe sakhe indlu yakwagogo la yokushisela impepho, asikwazi ukuyakha ngoba ayikho imali. Kodwa ukhona umuntu osebenzayo nethi usehlala nentombi eGoli. So ke leyo corruption eniyenze emakhaya zinsizwa nentombi iyenzeka nalapha kuhulumeni. Ngoba uma intombi ihamba iyoma emnyango izogana ngolwesingaki ngoba isivimba inkomo emnyango, kanti intombi izaqala ibithithi insizwa manje ngicela ungivakashela ibisithi intombi cha ngizokuvakashela kodwa qala kubaba ekhaya. Manje ke lezi zamanje ziyesaba ukusho ba mayike yathi intombi qala kubaba ekhaya kubalekile umfana. Manje ke siba naleyo nkinga ke umphakathi waseDumbe leyenza sengathi ukucosheka kwamanzi kuhamba kancane. Enye into esiyicelayo, siyacela ukuthi umphakathi nisheshe nibike uma amanzi engaphumi. Ngoba kwesinye isikhathi sicosha imbiko emva kwesikhathi uthi uyawuxosha umbiko kuthiwe sekuno 3 weeks amanzi singawatholi. So ke siyacela ukuthi nibike mawubona nje amanzi ungawatholi, bika ukuze ithimba lethu lizobheka ukuthi yini. Ngike ngaxosha ke nesikukhuzayo njengomkhandlu waseZululand. Ngike ngaxosha ukuthi amavaterikani ethu la iDumbe abuya benamehlo. Angazi ukuthi kwenza kanjani, ngiyacela ukuthi sikuyeke lo. Ngiyacela ukuthi maku nabaholi noma ngamakhansela noma yilunga nje lomphakathi eliphazamisa udriver wevaterikani athi ungabatheleli laba dluluye kulaba ya usuke senza ukuthi sikubiza ngokuthi ivaterikani inamehlo iyambuka ithi hayi lo angimfuni bisiya kulona emthandayo. Sonke sidinga amanzi, amanzi abalulekile. Siyacela ke umphakathi ukuthi nisilekelele kuleso simo. Kusukela ngo-2017 asikwazi eZululand ukwakha ama-toilet ngenxa yokuthi umsebenzi esasiunikeze enye inkampani enye ngawutholanga yasimangalela, yayisithi yiye ebekufanele ithole umsebenzi. Yayisihamba iyocela enkantolo ukuthi ikhiphe igunya lokuthi le nkampani esiyinika umsebenzi ime kusathethwe icala. Nempela inkantolo ke yanquma kanjalo. Sahlala ke silindile icala ke lithatha isikhathi lasilahla icala ukuthi ngempela le nkampani esimangalela iqinisile. Saledlulisa icala laphinde lasilahla, saledlulisa okugcina laphinde lasilahla. Uma ke selisilahlile yayisibuye futhi le nkampani isisibuyisela futhi enkantolo. Kwi-judgment yayithi inkantolo asibanikeze umsebenzi, asangabanika. Babuyele enkantolo sebeyothi ke bayasisiwa manje, bafuna sibakhokhele yonke leminyaka bengasebenzi ngoba babethemba ukuthi sizobaqasha.
kwatholakala ukuthi ke enkantolo basidla imali engango 45 million. Yayisibuye ithi inkantolo asibanike lo 45 million. Kodwa futhi uma ngoba sathi imali asenayo yokuthi bakha ama toilet. Yayisithi inkantolo bazolinda nje. Mhlana ithola imali nizonikeza bona ama toilet. Kodwa futhi lesi sikhathi silindile kwathiwa banikezeni u45 million. Sathi siyaceleka sithi ngeke sibanike lafike lasilahla futhi icala. Zibovu izinqe sikhalajwa zinkantolo. Kutheke ngonyaka odlula usuphela sithole imali engango 80 million yokuthi sakha ama toilet. Kwatholakala ukuthi kufanele siqale siyocela ukuthi le nkampani ayisuli icala iphume enkantolo soxoxa ngaphandle. Yayisithi hayi iyavuma. Kodwa kunembandela. Oqala umbandela wawuthi izophuma uma sebesho indleka manje zenkantolo njoba bebehamba amacala. Uma ke sebebuya sebeyishila indleka kwathola ukuthi indleka ziwu30 million. Kusho seku 75 million. Kusho ukuthi ke kulo 80 million esinawo esiwutholile. Kusho ukuthi sino 5 million wokufaka ama toilet yonke izothathwa ilamadoda anoma ngamadoda noma amakhosikazi. Kodwa labo bantu kwafanele ke manje sicele namakhansela ngoba amakhansela asezululand ahlakaniphile. Kwafanele sicele sabona ukuthi cha laba basehlula impela. Ngoba laba bafundile bathi if you can't beat them join them. I sabona no, we can't beat them. No, let us join them. Sabajoyina ke sahlala nabo phansi saxoxa savumelana. Kodwa ngiyasola ukuthi igenge lethu angithi uyayibona nje igqoka kahle inhle. Kwesisikhathi umuntu omuhle ukubhede ungasho lokho bekufanele ukusho. Usho lokho nawo ongathi mawusubuzwe egcineni ungazi ukuthi uthini. Nabo ke laba bazithuka sebeshenye into. Kodwa sabasheshisa ngoba sasibona ukuthi bazoze babe sober ngoba bebedidwe hey phela zinhle lezi intombi nezinsizwa mase igqokile ungazi ukuthi akusiba bala mase kuxoxwa ke base bethi 1 bayaphuma enkantolo 2 asikhokha 5 million manje 3 kulo 75 phela asiqale sikhokha 5 million sinciphise lo 75 kube u70 bese bexoxa ngeke bexoxe ma kungakhanyisiwe nje sakhanyisa ke ngo5 million base bethi ke sebeyaphuma ke enkantolo base bethi hayi eyicelweni eniyicela ngoba thina besicela ukuthi le mali u75 million yehle ngenxa yokuthi ke sasihamba nabantu abaright basethuka sebethe kulungileke yonke le 30 million bayayehlisa bathi asikhokha u45 million ngithi ke kuGabisa sheshisa usayine eGabisa sheshisa amashishani bazoze bashintshe wasayina kuGabisa so imali esibakweleta yona sibakweleta u45 million kodwa ngenxa yokuthi sikukhokhile u5 million seku35 million kodwa futhi sasesicela ukuthi le mali ngeke sibe nayo isamba asicela ukuthi siyikhokhe kancane hawu nalapho futhi bavuma ngabona ukuthi hayi eyihambeza ayothandaza sithandazile eyihambeza ayenyangeni zeza khona la idumbu bakudlalwa la idumbu ngabona ukuthi hayi
bahamba indlela enhle. Ngabona ngangiyibone uGabisa ukuthi iphalaze waze kwasa. Igqunqa enyama. Uyashisana phela umlilo. So ke azoqala ama toilet ke kulonyaka. Kodwa nginesicelo umphakathi engicela ukusibeka kimi. Kufanele ke niqonde ukuthi kusho ukuthi imali esinayo yama toilet u-35 million akuseyena u-80 million ngoba phela u-45 ilozongena kulaba abasimangale bese kuthi u-35 ke sizofaka kama-toilet. Ngiyacela umphakathi ubani sibekezelele ngoba uzothola ukuthi edumbe mhlawumbe amahodi amabili ahlomule ngama-toilet kodwa futhi nakhona hayi ihodi lonke ngenxa yenkece esinayo. Sibuye ke umphakathi sibe kulolu hlelo esilibiza ngokuthi i-local economic development i-LED. La ku-LED sinogandaganda esibuye sibakhiphe balime kodwa kade ugandaganda ulimela umuzi nje kodwa sabona ukuthi hayi akulungi sesikushintshile ugandaganda kamasipala ulimela i-co-op uma ningumfela ndawonye ninendawo uzoza kumasipala uzonilimela kodwa ngeke umasipala manje ulimele insimu nje sangweni ngoba egcineni le mali osuku usebenze ngayo uyabika ngayo ku-treasurer manje awukwazi ukubika ngesivande somuntu nje ngoba awukwazi ukumbuza ukuthi uthola ikhwebe ingaka uthe suka nje ugogo athi hawu niqeda nje bantu abami ukuphuma la kwangena iy'nkunku zawumba wonke umbila wamazi kumile lutho awusazi uzothini kwesinye isikhathi kungena iy'nkomo noma ziy'mbuzi kodwa la eDumbe kukhona hlonishwa uDeputy Mayor abantu abalimayo la ngoba umubala umbila ikhabishi ispinashi ubeetroot ucarrot ngokombiko esiwutholayo sithola ukuthi bakwazile ngonyaka ukukhiqiza amathani awu-34 abalimi bala kodwa futhi bakwazile ukuthola imali engango-900,000. So ke sizogxila-ke kulabo ngoba siyayibona into abayenzayo futhi siyakwazi ukubika ukuthi yini eyenziwe. Sibuyeke la eZululand sibe ney'ndawo zokuvakasha tourism nakuba sazi ukuthi abantu abampisholo kakhulu abakuthanda ukuvakasha kodwa bakhona abasuke beqhamuka ngaphandle abavakashayo njengalapha nje eMakhosini sinendawo enhle kabi yokuvakasha ngoba inamadlinzi amakhosi laphana nje khona oZulu kaMalandela khona oPhunga khona oMageba khona oJama khona osenza ngakhona kanye nenkosi uDini iZulu kaCetshwayo amathuna lapha eMakhosini. Siyanxusa-ke nakulabo abantu abasha baseyintweni ukuthi phela mukhipha isithandwa sakho kungaba i-birthday kungaba i-anniversary siyacela ukuthi phela ke niye lapha emathuneni niyobona amadlinzi amakhulu so that nizokhokha kube nemali engenayo emkhandlwini. Enye nje indawo yokuvakasha ikhona la eDumbe bahlonishwa lapho esithi khona kuseNatal Spa kunamanzi nje ashisayo nje emvelo manje ke siyanxusa ukuthi obaba ke bekhiphe nje izalukazi zabo umtotose nje hayi imali lempesheni nje umtotose nje ngoba empeleni imali lempesheni uhulumeni akanikeli ukuthi nithengele abazukulu unikela ukuthi niyitotose nina
nibone odokotela nithola amaphilisi nikwazi ukuba right. Kodwa ke ngenxa yesimo ogogo sebathola imali bengayidli bethenga ukudla kwabazukulu. Kodwa empeleni kusuke kungafanele ngabe benza lokho. Ngiyafisa ke ukubika ke kimi ke ukuthi isifiso sethu kulonyaka ozoqala ngomhla ka1 July sibe nalo 1.7 billion esizowaba laphana eZululand. Siqale uhlelo lokuthi sizohambela imphakathi lokho esithi ama road show ngoDisemba. Sinemali engango 1 million. Kodwa futhi sibuye sahlinzeka imali sizoba nokhisimusi wogogo futhi ngoDisemba. Sinemali engango 2.5 million. Kodwa futhi sizophinde sibe nemidlalo lejwayele ukuba khona iqala iMayoral Cup kodwa igcina isiusalka. Sihlinzeka imali engango 4 million. Bese siba nemali esihlonipha ngayo umntwana kwaphinda angene ngegalelo alidlalile la eNingizimu Afrika. Sinento ke ethi iPrince Mangosuthu Legacy Cup. Kodwa sithe ukuyishintsha kancane kulonyaka noma sizothi ukuyishintsha. Sivamise ukulanda ama-club ePSL adlala olundi. Yini edlala olundi ngoba kune-ground la elibizwa ngayo umntwana. Kodwa kulonyaka asizukulanda ama-club akwaZulu Natal. Sizofuna nama-club akwamanye ama-province. Siseyinhlelweni nje njengamanje siqalile ukuxoxa neChiefs kanye nePirate. Kodwa iSundowns sithola ukuthi size yabhuka iyahamba iyaphesheya. Yona akasisezu ukuyithola. Akukacacike phakathi kwePirate neChiefs. Kodwa futhi sifuna amanye ama-club angasuke eGauteng noma iLimpopo noma iWestern Cape, mhlambe iStellenbosch. Ngoba ilegacy umntwana akaze asebenze kwaZulu Natal kuphela. Umsebenzi womntwana mukhulu ungaphezulu ngisho kweSouth Africa. Sibuyeke sanohlelo luthi wena ongadlali ilegacy kuthindaphi. Sizobuye ke sixhumane nekomiti lethu labantu abakhubazekile ukuthi ezikhalweni zabantu abakhubazekileyo yini esingayenza, sizotshelwa yini. So kuye sibheke futhi ukuthi kubantu abasha ngoba umntwana wayebathanda abantu abasha yini esoyenzela abantu abasha. Leyo mali ke sibudget imali engango 6 million. Kodwa ke futhi sizobuyisa nombele wethu. Siyawubuyisa umbele wethu kulo nyaka ngoba sinesikhungo lapho kuthiwa indonza. Lapha khona esiqeqesha khona amakhono, ngabe uyacula, ngabe uyathunga, onke ama-fashion design la kuyenziwa lapha endonza. Makuthiwa nje into wasemzini umkhonyana seshilo ukuthi uzokushada nini, musuku uyigqema ikhandulo kuya kulabo abantu bangaphandle kungesibona bala eNingizimu Afrika. Yana nje olundi bakukhipha njengoba wena unjalo. Uhamba uyibuka indlela yonke ungakholwa ukuthi uwe. Ngendlela abasuke bekuthungele kahle ngakhona. So ke nalabo abaculayo bancintisana kumbele wethu, laba abawinile bayendonza bayorekhoda khona. Besinohlelo ke kade silwenza kodwa besimangala nje ukuthi yini kube ngabantu basolundi kuphela. Kodwa sase siyathola ukuthi hayi ingqinamba kulukhulu ukuthi kusuka umuntu edumbe
aye Olundi ngoba kuzofanele afune umqasho. Manje ke once wafuna umqasho sekuyimali ke lokho. Sathatha isinqumo ke namakhansela ngoba ngishilo ukuthi la makhansela seZululand ahlakaniphile. Sengathi ngingawabuyisela. Awanazo nje izinqe ezinkulu nama-hits. Abanawo amashombe belokhu benikhukhumalela ngoba amakhansela asuka akhukhumala bemakhulu kanti akhethwe yini. Fanele amakhansela angihloniphe. Ayashonipha ke lana seZululand. Ayisethi ke hayi babumeya abahambe laba abaqeqeshayo baye kwaNongoma baye oPhongolo baye eDumbe baye baQulusini behambe bebaqeqesha ukuze kuncishiswe indleko. Fanele ke nazi ukuthi umkhandlu waseZululand ubacabangela kangakanani abantu abasha. Imali ke yaseNdonsa sibudgetheke yona imali engango 1.7 million. Ukuthi yonke lento yenzeke. Sukumani ke abantu abasha niyoveza amakhono ngoba ngokucula nje manje usungaphilisa umndeni wakho. Ngokuthunga nje ungaphilisa umndeni wakho. Enye yezinto eyenzeka eNdonsa bobaba ngoba abakwazi ukupheka abakoti benu. Nisho ukudla okungahloliwe la. Uyazi ukuthi abakoti benu behlula ngisho ukupheka itiye nje akazi ukuthi itiye liphekwa kanjani. Manje ke lapha eNdonsa ufundelwa nokupheka. Yekani ngoba omama basapheka phela manje. Ngibhekise kubakoti bethu nabakoti bamadodana ethu. Yekani bakithi nipheke nje ngento entathu nje. Hawu ubumnandi bu. 3 nje. Ubhontshisi, amanzi, iswayi sekuphelile nje. Amanzi, impuphu, iswayi sekuphelile nje. Manje mawuya lapha eNdonsa ufunda inongo lokuthiwa zipayisi. Yabona nje kulokhu kulezi izinto ezintathu kade ngizibala. Ubhontshisi noma ikhabishi, iswayi, amanzi, awunqindi umunwe. Uyawuthintitha nje uthi letha amanzi ngane ngigeza izandla. Kodwa muzothola zonke lezi ipayisi lezi. Amanzi nje awamose kulokhu geza izandla. Kulokhu uncindile nje umuntu. Kulokhu uncindile. Uzuthi weMasibanibani uqedile na ungiphile. So ke kubalekile ukuthi nihambe niyofundela ukupheka. Ngakho ke ngiyacela insizweni sithatha abakoti baye lapha eNdonsa bayofunda ukupheka. Ukupheka mphakathi sekushintshile manje akusafani nalokho yabomama. Akusafani nje sidala. Khona izinto eziningi ezihlaza ezithengwa ziyavuvuzelwa la. Khona nokubomvu uyalazi ikhabishi elipink. Abalazi ogogo ikhabishi elipink. Sekwaba nekhabishi elipink manje. Ngesikhathi sikhula thina ayidliwi inkwankowane. Kodwa manje kudliwa inkwankowane manje. Ngesikhathi sikhula izambane leli kungawadla amakhasi kuthi uvaleke indlela. Kodwa manje isilungu lesi ukufunda ukupheka izambane bomama liphekwa namakhasi. Athi uyabona Mthabazi hambani ke niyofunda. Benginivezele.
Ngiyakhuleka nje ke umeya wala eDumbe. Angimazi ukuthi uyephi yena. Ngiyabonga ngiyabona amakhansela eNsakhona. Kunonomagugu lapha bazohlela ukuthi inkathi abayiketula kanjani. Ngiyabonga kodwa ukuthi makhansela ngizile. Manje angazi umeya ngoba awukho umhlangano weNFP umnyama nje kuyaphela. Angazi ukuthi banjwe yini. Kodwa ngiyacela abakhona bangikhulumele nomeya waseDumbe ukuthi ngiyacela kwi-budget kube khona i-budget anyana encane abayifakela abantu abasha kumbele wethu. Ngoba umbele wethu uqala komasipala bese ukhuphuka. Manje uma ngingatholakala ukuthi la eDumbe abawubudgetela umbele wethu uzothola ukuthi iDumbe izosala masekiwa ku district. So ke siyacela nje kakhulu ukuthi basicelele kumhlonishwa uDinangwe ukuthi basibudgetele. I-budget ke akukhona esontweni la uvele nje kushumayela umfundisi athi amen niphume nihambe. Uzoxoxa. Ngizocela ke umsiya ngikhombele noma babili bathathu noma bane. Kodwa mabeke beka4 bazobe sebekhuluma into eyodwa, sebephinda into eyodwa. Niphawule ngalento akade ngisho la. Ngoba i-budget umkhandlu usukuzoxoxa nami. Yikho nibizo ukuthi nani bekana umbono, nizwile i-budget, niyayeseka. Kodwa phela vele nizoyeseka manje ngayeseki nizothini. Ngoba yikho lokho esinakho akukho kuyo. Kodwa imbono yenu ibalulekile ukusisiza. Njengoba nje amakhansela aseZululand wonke ethe shaye la azele nje ukuzonilalela ukuthi ngithini ngoba uma sesihlangene ngomhla ka22 azothi amakhansela meya inganabantu bathe eDumbe bazongikhumbuza. Manje ke yikho ke kufanele laba abazophakamisa kungabi ukuthi uyikhalela wena nje ngoba uthola ithuba khulumela bonke abantu abala eholo ukuze sikwazi ukusho ukuthi hayi abantu baphawulile. Ngicela ke ukunikeza uMsiya uba adedeleke umphakathi uba uPaul. Kodwa bengingathokoza Msiya ukuthi mabe singathola owesifazane omdala, sithole owesilisa omdala, sithole owesifazane noma owesilisa omsha, mhlambe sithole kwabakhubazekile, so that zonke inhlaka zokumeleleka emphakathini sazi ukuthi ayikodwa sibezwile bebethi. Ngiyabonga. Sishayele izandla.